bathukhumala umdungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu wamyenga ngendaba udonda intombi ngeNsizwa. Umrap osematheni kulezi insuku ngeculo lakhe axipha kulabanye omrap usephumelele ngomhlungana nabo ngokufanisa nowesilisa ogcwele inkundleni zokuxhumana oshado omunye wesilisa. Nginibingelele ngiphinde futhi nginamukele kule channel ehamba phambili nkezo mina ngimfeze kuntuthu ngakho malo bathi ila sibona amakomenti mhlabe emakuthi usemusha la ekhaya ngizophinde ngicela enze show ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare kuyikhona okukhulu kunakho konke. Umrapper osematheni kulezi insuku ngeculo lakhe exipha kulabanye omrap usephumelele obala ngobuhlungana nabo ngokufanisa nowesilisa ogcwele inkundleni zokuxhumana eshado omunye owesilisa. uBigZulu uthe bamfanisa nowesilisa bayamhlukumeza ngoba kukhona esebekholwa ngempela ukuthi uyena oshado omunye owesilisa. Ubhale ekhasini lakhe kuFacebook ukuthi abantu abangaqhubeki nokwenza into abayenzayo ngoba efana nokumngcwabe ephila. uPaul ukuthi hayibo nazi namhlukumeza ekhona ngempela umuntu ocabanga ukuthi uyena musana ukudlala ngaye ngicela sihloniphane musana ukungigubhela umgodi ngiphila. Kubhala lapha ngeNsizwa uBigZulu athinta uBigZulu ngalezi zidaba uvele wavuka ngolaka kubonakala ukuthi yamcasula lento. uPaul ukuthi ngicela la ngibuze ngento engayazi nokuthi iqhamuka ngeke ngiyiphendule into engumbhedo namhlanje enjobo kwakule ehlanu ukhiphe album yakhe ekodwa wena ubona kumele azombuza ngento kunokukhuluma ngomsebenzi wakhe kusho lapha noBigZulu wasevala ucingo. Isithombe esabalele inkundleni zokuxhumana abesilisa ababili baqabulana lapha sigcwele inkundla zokuxhumana omunye wabo ubukeke efana nse noBigZulu. Abantu bebephawula ngaphansi kwenkulumo ebekade ibhalile ekhasini lakhe bathe abadingi nokuthi azachaza kodwa bayamhalalisela ngokuthola ubambo lwakhe. Abanye bebehleka bebabaza nendlela bebukeka abafana ngayo nomunye walaba besilisa kade beshadana bayiqabulana. Ukwenzeka nje lokhu uBigZulu sanda kukhipha iculo lakhe i150 bars lapha bexipha khona abanye omrapper phakathi kwabo lo omrapper khona nensizwa uDankene ethe umiphendula uBigZulu ngeculo bamsola ngokwenziswa komuntu owesifazane nangendlela ahlala ngayo umeshuthi izithombe enhlamvini zikaDankene kuze wathi akubuze lapha uSomizi ukuthi kwenzakalani kuBigZulu wathi akamboni eyinkabi njengoba ezibiza kanjalo kodwa uyinkabikazi. Bafethu izona esinilethela namhlanje esithinda lapha nensizwa uBigZulu ukuthi ayeneme nesithombe sesabalele inkundleni zokuxhumana sowesilisa ebukeka efana naye lapha nekade eshada omunye owesilisa futhi beqabulana. Bona ngahlabe engakuthini kwakho ukuphawula ngalolu daba sihlangana lapha ku comment section siqede khona le ndaba. Nganza kwethu izona ezihamba phambili ngakhohlwa ukusubscribe nokulike kanjalo futhi nokushare kuyikhona okukhulu kunakho konke bese nangilandela ku Facebook @redinkezo. Nisiphatha kahle nibe nosuku lumnandi ngithanda kakhulu.